Sanibonani guys, igama uNqobelani Mphathele Mazivela eNimba ngomhla ka-3 November. Guys, uZoleka belokhu emncangisisile-ke uLazarus ukuthi phela behambe beyotshela uHlathi ukuthi ingane eyakhe akusiyona ekaLazarus, kodwa uLazarus umane nje wanqaba wathi akukho la ingane ezoyakhona, ngeke yena nje alahlekelwe umntwana esemkhulise kangaka. Washo ukuthi nje ingane yakhe yona ngeke azayiluze for uHlathi, futhi angeke azayiluze for ukufa, izophila nje le ngane, ngeke izize ife. Kodwa-ke uZoleka umane washo amazwi abuhlungu wathi mina phela imina uma wayo, ngakho-ke ngeke ngize ngikwazi ukugimbula ngengane yami. Wathi ha, uthe ingane yakho? Akusesiyona ingane yethu manje, sekuyingane yakho Zoleka. Wathi uZoleka, ngiyaxolisa bandla, kuputshuke kabi. Wathi ho, ngiyayibona lento isimayelana ngegazi manje ukuthi uba umzalayo lo mntwana noma cha. Wathi akunjalo Lazarus, wena phela ubile ubaba kule ngane, uyikhulisile le ngane, wena obuvuka ebusuku ushintsha amanabukeni, uwena oyivuka ebusuku uphinde uthulise emiyilala, uwena ubaba wayo wangampela. Ikona ukuthi nje kubalulekile ukuthi manje sikhulume iqiniso ukuze umntwana aphile ngoba uyagula. Wathi umntwana uzoba ngcono. Yabona manje ngenza i-research, khona udokotela wase-Cuba engimtholile, uzomlapha nje ubavumile. Musa wena ukutatazela. Ha uZoleka wabonakala nje ukuthi cha, akasayizwa nhlobo yedokotela manje, uyakholelwa ukuthi yonke lento nje usiko, idinga nje usiko lwayo ingane, ingakho nje ikhala kangaka, ingakho igula kangaka, ingakho nje kwesinye isikhathi ibuye ingakwazi ngisho ukuphefumula, ingoba idinga isibongo sakubo sangempela. Guys, ngapha-ke uHlathi izinto zimhambela kahle. Ubhuti ufikile-ke namhlanje egqoke kahle, eswenkile ubhuti, ngathi bekade eya kwi-interview, wasewenzelwa-ke i-short listing, which means kungase impela kwenzeka uthole umsebenzi wokuklina lapha esibhedlela. Wonke umuntu bekade eyiqhenya ngayo, ikakhulukazi abantwanyana bakhe uLikamva benoyanga. Angiphathi-ke ekaThumeka guys, ubeloke nje emhage emkhise njalo uHlathi, esho nje ukuthi uyaziqhenya ngaye, uyayiqhenya ngomndeni abayiwona manje. Kunzima kabi kabi ukuthi bephume ey'ngqinambeni ey'ningi kangaka, ebese emva kwalapho kugcina sekuba mnandi kanje ekhaya. So uyabonga kakhulu ukuthi kukona konke ubunzima abadlule kubona, kodwa manje yonke into isiqala ukuhlangana. Akagcinanga-ke lapho-ke uThumeka uphinde washo ukuthi uyazi nje Hlathi, abantwana bayakhula manje, uyabo uLikamva nje useyaqeda e-varsity ngonyaka ozayo, nanguNoyanga usezoqala afunde i-matric. Kungekudala nje labantwana abazoshiya le khaya sale sodwa siguge ndawonye. Wathi uHlathi ngeke siguge ndawonye, uzoguga wedwa, kuthiwa guga othandayo phela, mina soze ngaguga, esho nje ehleka. Wathi kodwa-ke sengikuthethe inyani babakhe, yabona nje bendicabanga lento kade uyicinga nawe ukuthi kumele sibe nomntwana omutsha. Uyazi phela ngike ngahlala isikhashana nje nobavumela, ngazibona ukuthi hayi cha, ngiyadinga ukuba ngibe umama futhi ubavumile, undigqugquzele kaloku. Impela sesingazama, ngiyavuma baba, ewe asizame ukuthola omunye umntwana. Ha, wajabula-ke guys uHlathi ukuthi useyitholile iy'busiso zikaThumeka. Impela ngampela usezoba ubaba-ke omtsha-ke njengaye impela uZoleka lo wakhompyutha naye guys. Kanti-ke leyo njabulo-ke izoba mfushanyana ngoba kuthe nje kusamnandi ekhaya, kuncokolwa kudliwa kumnandi kunjeya, kwabe kungena inokho esicabheni. Theme bethi bayavula, hayibo nangu uZoleka uhamba noLazarus, and ebusweni bebekade bekhombisa nje ukuthi abazele ney'ndaba ezimnandi neze. Umane nje wathi uThumeka, oh Zoleka, yazi ninonyawo oluhle kaloku, bendisanda ukuphaka ukudla. Bathi cha, hhayi siyabonga. Bathi indaba kutheni, ubavumile? Wamane wathi uZoleka, kunendaba ebalulekile kumele sikhulume, iyaphuthuma. Wathi oh no, ubavumile. Kusho uThumeka ey'tshela ukuthi mhlampe ubavumile uyagula worse okanye akasekho emhlabeni, kanti he, akona lokho nje aze ukuzokubika uZoleka, uzobika okuzodibhiza umshado phakathi kaHlathi benaye uThumeka. Oh guys, kuphele lapho-ke indaba-ke enkulu isizobhadlazwa. Yo, ngiyazisa ngothumthum guys, njengoba nje kade sancoma ukuthi umshado wakhe usuqala ukufudumala. Yabona-ke manje usuzobanda qa njengo-ice, ngoba phela kwale ngane le abekade ethi izoletha ubumbano-ke lokugcina ngci, like izoshayelela isipikili sokugcina ngci emshadweni wakhe benoHlathi, usezomane athi nje uZoleka isikhona.
like ikhona already, ayizudinga ukuthi iqale yakhiwe-ke le ikhona ekahlathi and isiyaphila la emhlabeni. UHlathi ngeke asafuna ukuba nenye ingane esazi ukuthi unosana oluncane. Into azoyifuna manje ukuthi athathe le ngane ayiphuce uLazarus izohlala naye. Mhlampe uzofuna futhi ukuthi nonina ayilandele. Guys, awe ma, kusazoshuba makunje, kusazoshuba wes. Akupheli-ke lapho guys. Ngapha-ke eKhoselatech, uLwandle uthe nje efika laphaya kubo wafica kusandlaliwe impela-ke zonke izinto ey'qumba phansi phela iKhoselatech ekade zihlanganiswe uyena uyise, little girl uNtsaki kanye-ke noDaisi. Kodwa-ke uthe sathi uyayibuza ayiphendule ukuthi hawu, lezi zinto manje ngoba ziyafana nje njengezinto ezisetshenziswa uma ufuna phela ukungena laphaya uqumbe phansi amabhenki ase-Capital Bank. Ubani umastermind kuyona yonke lento? Methi nhla nangu uNtsaki uyayiphumela lapha endlini, ungathi kubo nkosi yami, ulalela ama-earphone ugirl uyadansa. Hayi bo, uyamfanisa lo mntana, uyena lo wayebhizi entshontsha ugesi laphaya. Hayi bo, kusanjalo wamane wamconfront uyise wathi, baba, wena kanti behind this? Wathi uthi uyazama ukuphika nje, hhayi kubonakala nje ukuthi ayikho lento ayiphikayo, icece bha lento le. Icace bha nje ukuthi ibona bebebhizi befuna ukungena laphaya kwi-system yaseKhoselatech, baqede bantshontsha inqwaba yemali, baqede bayiholela bonke abantu abahola impesheni. Bathola ama-millions impela nje akade esaphazekile, abathola o-350 bakahulumeni bebethola u-3.5, abebethola abo-500 rand bebethola o-5,000. Hey, bekade kukhisimusi osheshe wafika guys onyakeni, kubona bonke abantu abahola i-grant. Hhayi-ke guys, uhambile-ke uLwandle wathi nje this time around ngeke ngize ngivume ukuwa nawe baba, wayomceba. Waqala nje wampimpa kumawethu, umawethu wayethatha indaba wayidlulisela kuLazarus, uLazarus wayidlulisela kwi-new CIO u-Onga-ke wafika qathatha emzini wakhe uSydney ezombula phela ukuthi yini vele le eyenzakalayo. Ufike nje nabantu-ke abamaphoyisa nabo babhekisisa-ke, bathatha yonke into kade beyisola as if bayisebenzisile-ke ukuqumba phasi iKhoselatech. Kodwa-ke ngenxa yokuthi-ke ugirl uNtsaki uhlakaniphe kakhulu, ufike ekuseni-ke laphaya emzini wakhe-ke uLazarus waqasha nje kubhava wokugeza, naye wasebenzisa ifoni yakhe ukuhliphiza yonke into ababeyenza ukuze phela baqumbe phansi iKhoselatech. Lokho bekwenza ukuze phela uma sekwenziwe i-research iy'mpawu zingakhomba ukuthi umuntu o-behind all of this ubani nobani nobani. Shuthi nje uwayiphe yonke into, ayikho into esizosho manje ukuthi uSydney u-behind this, which means-ke ubhuti angeke asaboshwa. Leli jele leli abekade limqhaqhazelisa angamane nje akhohlwe lona, aphumule ngoba impela ugirl u-10 steps ahead. Bathi bambambile amane aphunyuke kuhle kwensipho eshaweni. Hhayi impela loya mntwana uhlakaniphile, uyena benoDaisi abonge uSydney ukuthi uqashe abantu abaqaleqale ngaleya ndlela ngoba impela hhayi usewuphunyuka abamphethe naye uqobo lwakhe ngenxa yabo nje labantu bobawu-2 abaqashile. Guys, akupheli-ke lapho. uDaisi-ke usemane washaya wachitha-ke yena-ke akasatholakali ngisho ey'nqingweni, and usho kahle ukuthi meke nje wangikhipha ukuthi ngi-behind this, wazi ukuthi I will go down with you, which means angenza nje konke akwenzayo uSydney ecabanga ukuthi uDaisi mhlampe uwumngani woqotho laphaya kuyena. Kodwa into akumele ayazi ngoDaisi ukuthi ungumuntu ogombela kwesakhe, uyicabangela yena kuphela, and mase sekushuba uyakwazi ukuthi asikhiphe ngisho i-country. Okungenzeka ubhodi mekuthi ngampela zigcina sey'velile zonke indaba ukuthi uyena uqumbe phansi iKhoselatech, uzongena kwi-cold cell yedwa. uNtsaki usayingane yesikole ngeke aze aboshwa, uzoboshwa yena yedwa guys uSydney, and uDaisi uzobe engasabona, uzobe senjengomoya enyamalele phambi kwamehlo awo wonke umuntu. Kosala igama lakhe kuphela, kodwa yena isiqu sakhe soze bamthola. Guys, aphela lapho kamazibela namhlanje. Ngakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqibeleni Mphathele Mazibela eNimba ngomhla ka 3 November.
Guys, uZoleka belokhu emncangisisile-ke uLazarus ukuthi phela behambe beyotshela uHlathi ukuthi ingane eyakhe akusiyona ekaLazarus, kodwa uLazarus umane nje wanqaba wathi akukho la ingane ezoyakhona, ngeke avume yena nje alahlekelwe umntwana esemkhulise kangaka. Washo ukuthi nje ingane yakhe yena ngeke aze ayiluze for uHlathi, futhi angeke aze ayiluze for ukufa, izophila nje le ngane ngeke izize ife. Kodwa-ke